Sanibona, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungene. Thank you very much you guys. Ngiyabonga kakhulu, please ngicela subscribe mangaba kwenza kanjalo. Subscribe like video, ushare video kunye nokulike you guys is very important. Please kindly like video bese ke uyawabuka ama-ads mangabe aqhamuka ke ungawaskip lokho nako kubalekile. Ake sikhulumeni ngodaba ke sakhuluma ngalo before olwenkosi ke uKing Mesizulu kaZwelithini, inkosi yamaZulu. Kunodaba ngazi mangalwenza kwenye channel inkosi yami. Wayekhuluma ngokuthi ke indaba le yegama elithi KwaZulu Natal. Uzothanda mhlamba angathanda ke makungasuswa lo Natal. Kube KwaZulu, hayi KwaZulu Natal. Khumbula ngenkathi la bebusy lapha ngase Edenton Primary School kuliwa kuthiwa magwerekwere what. Inkosi ngiyacabanga ukuthi address abantu at a particular event. Yasikhuluma ke ngendaba yokuthi igama elithi KwaZulu Natal. Abamfuni lo Natal. Since abamfuni yena nobani Nkosi yami kodwa watsho wathi nayi inkinga lo Natal lo. Sifuna kuphumela lo Natal kube KwaZulu. Akhona KwaZulu Natal kuKwaZulu. Ingakho nje ngiyinkosi yamaZulu ngingomesi uZulu. Ngizomesi uZulu. Hayi uNatal lo. Ushuthi nje abafuna kube KwaZulu Natal. Kumele kube KwaZulu. Yona nto bafethu ngathinki ngayenza ivideo if ngayilahlela ngala ngayilahlela on my other channel. Okay, so now namhlanje ke ngiye ngabona ke kuma publications amaningi kuxoxa ke ngokuthi iANC eKwaZulu Natal bathi bona ba right ngaleli gama elithi KwaZulu Natal. Manje mase kungaqala ukuthi kuyashintshwa ukuthi hey akuhlukaniswe KwaZulu nakube neNatal kube KwaZulu hayi izobe inkinga futhi kunendlela kumele kwenziwe ngayo izinto. Akungeke nje kumele ukuthi hayi asivele sihlukaniseni sikhuphe lo Natal kube KwaZulu in bathi kunendlela kumele izinto zenziwe ngayo. Nakhona nje abasiboni isidingo sokuthi asuswe lo Natal. Ba happy nje ngegama linjalo lithi KwaZulu Natal. Yona into engiyibona abafethu bengida sikhulume ngayo ngoba sasike sayenza i-video about this particular story emveni kokuthi sizwe ke inkosi ikhuluma ngayo. iANC ayisiboni isidingo sokushintshwa kwegama lesifundazwe. Babhalela phana you guys kuthiwa ke ubuholi bakwaZulu Natal udaba ngizolithatha lapha kayisolezo. Okay, ngoba ngalithatha ngesingisi sokumele manje lifunde ngesingisi ngcono ke size ngala. Okay, ukuthi ubuholi beANC bakwaZulu Natal abuhambisani nesiphakamiso sesilo uMisizulu Sinqobile kaZwelithini sokuba ke kushintshwe igama lesifundazwe iKwaZulu Natal. Umgqugquzeli wethimba ke lesikhashana eliholi iANC KwaZulu Natal umnumzana Mike Mabuya khulu uthe abasiboni isidingo sokuthi isifundazwe sibizwe ngeKwaZulu njengokuphakamisa kwembube. Ukusho lokho ke ngesikhathi ekhuluma nabezindaba eThekwini izolo. Imbubi isanda kuveza ukuthi isemkhankasweni ukuthi kushintshwe igama lesifundazwe. Yakuveza lokho ngesikhathi yethula inkulumo emkhosini weSandlwana ngenyanga edlule. Amaqembu ezepolitiki yeAFP neMK Party avele asephumelo obala azokalisa ukweseka isiphakamiso sokuba kushintshwe igama lesifundazwe. Kepha uMabuya khulu uthe bona basiboni isidingo sokuthi kushintshwe igama lesifundazwe. Wathi thina njenge-ANC asinayo inkinga negama elikhona ngoba siyazi ukuthi kwavunyelwana ngalo ngesikhathi kunezingxoxo. Umabuya khulu buye wathi udaba lokushintshwa kwesifundazwe ludinga ukuba kulandelwe umthetho. Aqala ukuthi kube nesiphakamiso esinje udaba lolo luthinta umthetho ngeke ukwazi ukushintshwa nje igama lesifundazwe ngaphandle kokulandela umthetho. Thina umbono wethu uthi noma ngabe ubani ofuna ukushintshwa igama lesifundazwe kufanele alandele umthetho. Ukushintshwa kwegama lesifundazwe akuyona into engenzeka ngenxa yokuthi kusho othile ukuthi akwenzeke. Uma kukhona owenza isiphakamiso sokuthi kushintshwe igama lesifundazwe elandela imigomo ebekiwe siyaloxoxa ke lapho lolo daba. Umabuya khulu wanxusa ukuba ke kungasetshenziswa lolu daba ukuhlukanisa abantu. Siyazi ukuthi lolu daba ke olunyakazisa abantu sinxusa abantu ukuthi bangasebenzisi lolu daba ukugovuza abantu. Thina sifisa ukuthi kuxoxe ngezinto ezihlanganisa abantu siye ukudlala ngemizwa yabantu. Umabuya khulu kusho kanjena nje imbube iveze ukuthi ayijiki esiphakamisweni sokuba kushintshwe igama lesifundazwe. Ikhuluma ngesikhathi kuphothula umkhosi woselwa ngomsombuluko imbube ithe isamile kutheni ifuna lishintshwe leli gama lesifundazwe. Isiphakamiso sokuthi kushintshwe igama lesifundazwe saqala senziwa yisilo uGoodwill Zwelithini kaBhekizulu Solukazi ngo-2006. Kwaze kwaqoka ithimba longoti elalizoqhubeka ke lolu daba kodwa isiphakamiso sagcina siphelele emoyeni. So ngaphambi kokhetho lokuqala olukhululekile ngo-1994
i-IP yayivele ifuna ukuthi isifunda sibizwe ngeKwaZulu kodwa kwagcina kuvunyelwana ngoKwaZulu Natal ngesikhathi kunezingxoxo. Ingakho nje bethi bona bafuna ke kulandelwe umthetho, awukwazi nje ukuvele ushintshe igama ngoba kusho umuntu othile ukuthi hayi asishintsheni kube kuKwaZulu hayi KwaZulu Natal into ekanjalo. So kuthiwa ke i-IFP ne-MK Party bona baseka you guys lo mbono wesilo, kodwa ke ANC elaphana eKZN ithi hayi bo thina sisibona isidingo and nokuthi ke kuzomela ke kulandela umthetho nokuthi nje kungaxova abantu ngalolu daba lolu. Uzofica abantu ke imbono isihlukana phakathi, omunye uthi yebo kulungile, omunye uthi hayi akulunganga, wona ufice manje sokungeyinye never damn you guys. But ke yona into engiyitholayo ukuthi kuthiwa i-ANC hayi yibo bonke abantu, ANC eKwaZulu Natal ithi yona ayisiboni isidingo futhi ayinalo inkinga ngegama elithi KwaZulu Natal. So angazi bafethu yona daba ke ndibonile ngase ngithi asikhulume ngalo ngoba sake sakhuluma ngalo ngaphambilini. So angazi wena isho uvo lwakho ka comment section, usho ukuthi ucabangani ke ngalolu daba esiqeda ukukhuluma ngoba mina ngifuna ukuphawula nje you guys, angifuni ukuphawula, mina ngilethe udaba nje ngizophelela lapha. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubukeke i-video, like, usubscribe, ushare, ufake i-notification bell yakho on. Asihlangane ke ku-video elandelayo. Bye.